Anginibikelele bafowethu nani bodadewethu ogogo nomkhulu emakhaya lapho nikhona eNingizimu Afrika sisemlambo omunye kumsamo institute lapho ngikhona ningifica nje naku bengizokhalima nami ezoba bamkhulu inkomo sengizibuyisile sibaye ningaboni ngigqoka isikhindi nemconjwana le engini ngayo ubhedla indaba lo uVVO othi kunina nisaphila kodwa ngiyazi ngibuza nje umbuzo ke kodwa Nkosi yami sibe sikhundla ukuthi ilesi sifo esikhulu kangaka okuthiwa ukhuvethe lolu ke sasigcine kuthiwa lumanje ebusika kodwa sesiyazibuza kungani seligadla ke manje ke selibuya ke futhi isibili kabuhlungu kangaka kusehlobo bahamba bani kodwa ke ngithe angithathele lithuba nginikeze umyalezo kumbe umbikezelo nathi esifisa ukuthi niphile ngawo ngokuthi siphilisene nani naphila nisazoqhubeka niphile emlambo omunye kuyaphila emlambo omunye nisazoqhubeka futhi nithole izimfundiso engeke ngizifundise ngesintu sakithi okhozini kwiphephandaba ilanga kanjani nakwiphephandaba isolezwe ingosi ethi ingono nenkaba kanti lapha kwilanga siyesihlaziye khona izinto ezenzeka imihla namuhla ngakho ke sengithi ke sitholakala kuyonke indawo sikhona incwadi ngenhlanhla kulonyaka ngizothi mina cha kusihambe kangconywane emlambo omunye ngoba sigcine sivula nesitolo lapha yakwelinye amahotela eThekwini Hilton Hotel esidayisa incwadi kanye nezinto zesintu omabheshu amahawu ngoba sibuza isintu sethu sifaka khona phakathi isilungini impela isitolo esithi umsamo books and memorabilia incwadi zethu ziyatholakala ngoba sizama ulwazi ake ngichaze mhlambe ukuthi kungani ngenza konke lokho inhloso yami enkulu ukuthi uma uhamba uyofuna ube ulwazi uliphethe kukhulu angiphinde uma uhamba hamba uyofuna ulwazi unalo ekhukhwini ngoba kulula ukukhohliseka uma ngabe ulwazi ungenalo kanti kulula ungakhohliseki uma ulwazi unalo ulifumbethe ngikhuluma nje baningi Nkosi yami abantu abafakelwa izidalwa emzini yabo uthiwe idalwa zikho lana ziphumile baningi abantu abatshelwa ukuthi hayi umsamo wonakele muphi wona baningi abantu abatshelwa ukuthi sizokhipha idalwa siphinde siyifake futhi baningi abantu abatshelwa kuthiwa idlozi likho la ekhaya baningi abantu abatshelwa ukuthi idligobongo thwasa wena ngani na ngokwantuleka kolwazi ngesingisi because of the lack of information ngizama ngawo wonke amandla ukuthi ke mawuze emlambo omunye uthi uzohlola woze emlambo omunye unalo ulwazi ngoba mawuzoze emlambo omunye kuukuthi isibongo sakho si wrong ngizokuxosha ngizokhipha hamba yolungisa isibongo usuchithe esiningi isikhathi ufike ngosikisi la ekhaya wabhuka wenza konke uzozongena esigodlweni ngo2 o'clock kodwa kade uhlela into encane nje 1 minute ungeni lathi umkhisi hamlungisa isibongo uphenga angifuni ukudlala ngawo ngifuna thina sibheke into efanelekile ingakho futhi emlambo omunye mawungena ungaveli ungelikho ukuthi ngizohlola abantu benkosi lalelayo emandulo kwakuhlolwa umhlobo niyazibona lezi inkomo lezi ezikaliphuzi uma ngizovuka intathakusa ekseni idindilizile inkomo ngizothi hayibo wemaduma na inkomo lapha idindile ake sihambe siye ngale kwentaba kukhokhovulo lapha ke siyozwa lo mhlolo vele sibayini mhlambe kungena umphezulu ekhaya mhlambe kushindle ekhaya umhlola loyo bese sizohlola ngomhlola osivelele ekhaya musa ke wena uthi ufuna ukulungisa into uthi uzohlola ngoba abantu abaningi namhlanje sebengena esigodlweni umuntu athi ngihanjelwa unkosikazi imali ayihlali kwenzeka ukuthi emsebenzini ngingqika nemoto ngene esigodlweni emlambo omunye ufike uthi sicela amakhosi asikhanyisele Nkosi yami nakhu la sibona sididekile izingane zisebenza isidlutshwana akuwona umhlola lo owami kumyalezo nanku omkhulu kakhulu uthi bengicela ukuthi ngo2021 ke nizame izinto ezinhlanu okokuqala ake sibeni ithina uma ngithi asibeni ithina ngeke ngishintshe nje obungibona nje ngibe umlungu kusasa ngeke ngishintshe kusasa ngibe umdabu waseNdiya ake sibeni ithina okwesibili uma ngithi akusibeni ithina ake siyekeni ukuba in denial ake siyekeni ukuphika into siyazi omhambisana nokuthi uyazikhohlisa ake singazikhohlisi bantu bakithi Nkosi yami angingathi ngilazi ichilo lakithi angingathi ngazi ngizaleke kanjani angingathi ngazi ukuthi empilweni yami kwenzakalani kodwa ngigijime ngiyobhaqa emva kwesicapha ngizikhohlise na into esibulalayo siyazikhohlisa asazi noma lesifo esihubhayo umhlaba wonke kungenxa yokuzikhohlisa
ngikholelwa kakhulu ngokufundiswa ngenkolo yobukhatholika ukuthi ubukhatholika ngilona ikhatholika mina kodwa inkolo leyo engikhuliswe ngayo kodwa egcineni okusala yimina ngumZulu phaqa. Musu uzikhohlisa baba ma. Asingazikhohlisi. Sekusilimazile ukuzikhohlisa. Sekuzilimazile ukuba kuyindina yakhe. Siyazibona impequmpeqo ezenzeka namhlanje kwiCommission kaBabuzondo. Le commission iveza amahlazo ukuthi kanti abantu kade begibela imoto ezibizayo, abantu benza lokhu nalokhu, benza kanti imali entshontshiwe, kanti bekwenziwa lomkhunyathi lo ngokuzikhohlisa. Asingazikhohlisini, asibe neqiniso. Ngiyibona imfuyo kaLiphuzi, ekaliphuzi le. Angeke uzwe kusasa kuthiwa ithathiwe ukuthi umkhizi uyazikhohlisa, cha, ngineqiniso. Iba neqiniso hayi kuNkulunkulu, cha. Musu baniqiniso uNkulunkulu, iba neqiniso kuwena qa. Umsamo wona qobo lwakho, unengono, unenkaba. Ukhuliswe ngendlela efanelekile. Funa ulwazi lwesintu sakho nolwazi lwesintu sakini. Okwesithathu engicela ukuthi kube umyalezo omkhulu ka2021 ukuthi bantu benkosi ake simeni ngalento yokuthi uyavuka ngoba unenkinga uyahamba uyohlola. Ukuyohlola nkosi yami kube into yokugcina. Okokuqala okufanele ukwenze xoxa nabakini. Ngasho ngathi yokhanyisa amakhandla abemabili, ubeka indishe namanzi, ubuze uma ubaba noma nixabane ekhaya. Buza mawuthi nangiphi umshado la ekhaya kwaMkhize nguMaduma sekonakelephi. Buza nawe baba uthi nangipha nanguMaduma sekonakelephi nje basixabana kubangwa kwenze njani. uMaduma mhlawumbe uzoxoxela cha mina baba ngacela mina baba kanje kanjalo futhi nobaba athi nami kwenze ukuthi nokuthi musani ukuthi nibe in denial, musani ukuthi bese ugijima uyothandaza. Ungizwe kahle, angikugxeki ukuthandaza kuhle, kunomehluko phakathi kokuthandaza nokuphahla. Mawuthandaza ngiyaphinda, mawuthandaza usuke wenze njani, usuke ucela. Kodwa mawuphahla usuke ubuza. Mawuphahla uyabuza, bathi abakwaXhosa ukungqengqethe. Kodwa uma uthandaza uyacela kumdali. Kodwa cela ube nawe uhlambulekile. Khumbula kuthiwa umzimba wakho uyithempeli likaNkulunkulu. Ngeke uthi ubuya obhicongweni kadulele nomuntu ekungcolisile kumbulele nonkosikazi womuntu bese uyabuya uthi uyothandaza. Ngeke umuntu wesifazane uthi kadulele nendoda bese uyasuka uthi uyothandaza. Uyongena uyazikhohlisa musu ukuzikhohlisa. Asibeni thina, asibeni neqiniso. Iqiniso liqale ngawo. Mawukhuluma ngomsamo ukhuluma 1 ngawe, 2 ukhuluma nge-connectedness, 3 ukhuluma nge-interconnectedness, uconnectekile komunye umuntu. Ingakho phela uJesu ethi thanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda. Musu uqamba manje uyongena esontweni, musu uqamba manje uyophahla ekubeni uzonda umakhelwane uthi uyathakatha, ekubeni uyahlulela futhi. Iba neqiniso to yourself kuwena kuqala. Bese ngidlula ephuzwini lesithathu, bese ngiya ephuzwini lesine, ngoba elesithathu bengicizela ukuthi mawuyohlola buza kwabakini bese uhamba ke usiyohlola bese uhamba. Okwesine iya kohlola uliphethe ulwazi khona ugobela mekutshela kumbe lokuhlolela ekutshela ungeko usheshe umphikise. Gada ke la ukuthi utshelwane bakwethu sesifile igobongo, sesifile ukuthwasa. Abantu bathwasile bayahlupheka, akwenzeki lutho, badlila igobongo, akwenzeki lutho, wembethe kuthiwa idla igobongo, naloko kwembatha awutshelwa ukuthi kumi kanjani. Ake ngikuphindele ngoba uyenqena kofunda. Hlukene kahlanu ukwembatha. Uqala wembethe nje lokho kujwayelekile inhlanhla. Okwesibili ukunqwaba, inkaba ithandele. Lokho kuchaza ukuthini? Ulengele wena lokuthi ngelinye ilanga laphi. Okwesithathu reincarnation, hayi ukuthi uthwele umuntu ubuye wena ngqo. Okwesine lokho kwembatha uchaza ukuthi akufuni igama lalomuntu obuye naye umembethe, uqanjwe lona lelo gama. Okwesihlanu nokugcina ukwembatha, ukwembatha lokhu kokuthi uliwele. Khona le nto engakhuluma ngayo ekhosini ebizwa kuthiwa i-vanishing twin syndrome. Uma wakho afike akhulelwe namawele, kodwa lelinye bese lidliwa yini, bese lidliwa la ngaphakathi iloko imhlawumbe la kuhlala khona ingane, kuhambe kuze kuphela bese uphuma ke wena. Lapho uyoba sokuthiwa wena uyiwele nibabili uwedwa. Ngakho makuthiwa wembethe
uyatshelwa ukuthi wembethe isima kanjani. Hayi bese kuthiwa wembethe idla igobongo kwasho kwacima kwavutha amalangabi. Okwesihlanu nokugcina okumyeleze ngifuna ukugade. Ake ugade umzimba wakho. Awugade umuzi wakho. Hawu seniphelile kule kuzobethelwa emzinyeni. Hawu seniphelile kuthiwa kuzokhishwa idalwa. Zikhishelwa ngaphandle ziyogezwa. Ziphi zona? Hawu seniphelile yingqaba emzimbeni nizoqiniswa. Kuphi kona? Hawu seniphelile ugqitha izinto kuthiwa zizokhishwa ebaleni. Mangikhipha izinto ufuna ngizikhiphe emini kaBhanje ukubona. Ngithi imbala ngizikhiphe. Asingakhishwe ebusuku. Qikelelani bakwethu. Baningi engeke ngibatshele bese bethi ukungazi Mkhize Khabazela. Uma ungazi phela musa nawe ukuphusha ukungazi. Ezinye izinto sebenzisa lokuthiwa phecelezi icommon sense. Ake uzibheke ezinye. Ingakho emlambo omunye uthi mawuzohlola kumbe uzobheka izinto zakho. Manje uzohlola uzobheka umhlola kumbe uzobheka izinto zakho. Uyafundiswa futhi ngoba uma ngithi kuwena wembethe fana ngichaze ukuthi wembethe bani yikhehla noma isalukazi saseKhaboma noma sakomo sakuboka baba. Uma ngabe ngithi kulo wamuzi idalwa zazixabene kusiphi isigaba kuyiphi igeneration na bayibabuza abantu bamkhize lo gogo lo ngimgezayo owayiphi igeneration umuntu uyashela kusho uzala uma cha akunjalo bantu benkosi. Ngakho ke usemqoka ukuthi uchazeleke ufundiseke. Senza izinto ezintathu mawungena esigodlweni kithina sifike sikutshele sikufundise uphuma ufundile. Okwesithathu sikutshela ukuthi lokhu uzozenzela wena akudingi okwenza umkhize. Ngakho ke musu uvumela umuntu azotshala izinto kwakho ngoba lokho okuqinisa wazi umuntu ufakayo. Musu uvumela umzimba wakho uzokrejulwa ngezinhlanga ngoba lezo zinhlanga ngeke uphinde uzikhiphe. Athi umuntu ngaqaba athi umuntu ngenza ukuthi. Ile miyalezo emihlanu engifuna ukunishiya nayo niqikelele ku2021 maniphuma ku2020. Kodwa sibhekene nalesi sifo. Sibhekene negender based violence. Kubulawa izingane. Abantu besifazane kufunwa izitho zemizimba. Abantu bafuna ukuthwala. Kwenze njani? Mawusunayo imali uzoyenzani? Nkosi yami. Umbuzo umuntu uzenzani imali? Engathi ngihamba ngemoto enhle, hlele emzini omuhle, kwasho kwacima. Emva lokho nya akasazi. Ake sivumele konke sikunikezwe uNkulunkulu ngokusehlisela emathongweni ethu ngokwehluka. Ake silifunde iBhayibheli webantu benkosi ngokweqiniso. Asingagegiyela, singagegezi. Ngoba kunezinto athi umuntu eyenza into kodwa ibiphambana nokushiya. Ingakho kunencwadi engithe hayi ngazinikela. Ake ngiyibhale lencwadi ethi umsamo nezimfihlo zezifundiso zikaJesu. Ngempela nazi imfundiso zakhe. Ngabe senza ngazo yini na? Ngabe sikhuluma ngakho yini na? Ngakho uma umkhize ekhuluma ngomsamo angikhulumi ngamathongo. Angiphinde umkhize mekhuluma ngomsamo angikhulumi ngamathongo. Ngikhuluma ngawe. 1 ubani. 2 imvelaphi yakho. 3 iqiniso kuwena. Ungazikhohlisi. Don't be in denial. 4 connectedness and interconnectedness. Ukuxhumana sisonke emhlabeni. Sonke singabantu. 5 okugcina mangikhuluma ngomsamo ngisuke ngichaza ukuthi ake senze lokhu okwakushiwo uJesu. Ngizokubala nje ukumbala. Geza indebe ngaphakathi ngaphambi kuba uyigeze ngaphandle. Susu ugongolo esweni lakho mfowethu ngaphambi kuba ubuke olukumfowethu. Thanda umakhelwane wakho nje ukuzithanda. Ungahluleki. Ngena ekamerweni lakho uvale ukhuleke uwedwa uthandaza ukhulume nomdali wakho. 6 ungaliphathelizi igama likaNkulunkulu. Musa uthi wazi kahle kamhlophe ukuthi lezi inkomo lezi ngizintshontshile kodwa bese ngithi sizele. Ngiziphiwe uNkulunkulu ngiqamba amanga. 7 ungafakazi ngamanga ngomakhelwane wakho. 8 yenze nje. Ake uthathe onakho uyophohluphekile.
musa mfowethu ukuthola ithenda kuthiwa phakela abantu bese wena uyogijima ngemoto ebizayo ulele emzini obizayo koSanthini koBhalitho komdloti kobani bani ubheke phezulu uthi hello baby usho kumngakho kodwa nobabili nazi kahle amhlophe uthi nintshontshile imali nazi ingane zikhozi zisu 9 okhulu yilokhu okuthi ungabulali uyazi ukubulala ngisho ukubulala mina okwazi ukuthi ukukhona uyazi ukukhuluma kabi nje ngomuntu okulandela le yanto engishilo ungafakaza ngamanga usumbulele lo muntu akenze lutho ave ngemzondo ubana ngimthandi kodwa kusasa uyesontweni usubulele okugcina nokukhulu kakhulu nakhe ngizokusho siqhenye ngokuthi siqhenye nje kodwa kuziqhenyeni kwakho bese uzehlisa angiphindi ekuziqhenyeni kwakho bese uzehlisa calm down ngathi mangithwasa ngabekela imithetho emithathu what was simple humble respect ake uzehlise uzobona ngo2021 abantu abazoshaya kade benemali uzobona umhlola kuzohliphi ihlipi uzobona kuzonyakaza yonke into hawu ubani kanti vele soqalile siyabonga kwiCommission siyabonga futhi nakumvenqana siyabonga emathongweni aseAfrika ukuthi kwenzeke lezi zinto ngakho ngithi ke ku2021 thatha le video ifake ukhuphini lokuyilama udamana uyilalela hayi ngoba ngiyingcono hayi ngoba ngiyimuhle nami ngiyisoni njengazo zonke izoni emhlabeni kodwa okungenani ngiyazama zama-ke nawe ngikufisele unyaka omuhle nomusha fike mlambo omunye siyavula ngomhla ka4 kodwa manje sesizosebenza umsombuluko olosine olosihlanu umgqibelo isonto ngiphinde umsombuluko olosine olosihlanu umgqibelo isonto asebenza ngolwesibili nolwesithathu uze ziphumule phela ingane omakhosi omathabethe kanti mawunenkinga khona umakhosi omathabethe okhona ophethe lesigodlweni uxhumana naye kulula siyabonga